Bukela uNyanya production sikuphathele ke surprise njengamanje sizoletha ke insizwa la ezoza njengamanje izocula ke lengoma yakho khona ithi yona inengoma ezohlukanisa unyaka ithi lensizwa lena ke iphethe ingoma ezohlukanisa unyaka ayikaphumi ayikaphumi kodwa njengamanje salike welcome inceku King Nuba hayi ezweni Mo kwaze kwanzima ezweni ngiyabakhumbula bafana bami nje masengihleli nabezweni sanibonani bakwethu King Nuba lo bhaswe ibiliboco umnikazi weHit song ezophuma nje ngingayazi ke le video noma izophuma seyiphumile kodwa yona izophuma le ngoma yabo yona iyaphuma kusasa if izophuma nende video izophuma seyiphumile kodwa yona ingoma ngithi iyaphuma useshe nje ingoma ka King Nuba ngenxa nokusisha isihloko ngoba sophuma namhlanje lethi ibhomu liyaphuma namhlanje umnikazi wamabhomu mina izwe ngiyaliqhomisa King Nuba versus iStabhilithi abaculi la bekubaphethe King Nuba okumehluko ngawo ukuthi wena uphinde ube inkosi uyinkosi yani ngoba lobukhosi ophethe nginkosi yamabhinqa nginkosi yabaculi nginkosi yabasakazi inkosi yabaprofethi yes boswe ibiliboco yes kuningi nje ngasho inkosi yewonke inkosi yewonke ngoba sikwinhlaka TV akushayela kancane khona le walk yakho lena ababukela abafuna ngeke ngibe ngishaya ngelinye ilanga ubishaya ngelinye ilanga kodwa ke awushaya isiginci iStabhilithi khona ingoma ethi ma yonke into uthi uKing Nuba yena la ngoma ayacula kangcono ukwedlula wena usho njalo ngithi lapha emsakazweni njoba nazi ke nani ukuthi hayi ngiyinkosi yabaculi ngiyinkosi yabaculi nje hayi ngoba mhlambe ngizibeka ngagcotshwa ngagcotshwa ezweni kwathiwa lo mfana ngicula kahle kanje ezweni uqhamuka uvusabi lo shini wakho uvusabi lo mculo wakho ngoba mina ngingasho nje nginomculo wami angazi ukuthi umculo ukhona kodwa owami wehlukile ushuna sezwehlukile so madoda mhlawumbe sizoqala ngekaStabhilithi ingoma eyishayele yena uma yonke into bese siza kuwena sikunika isiginci nawe ushaya yakho ngabona ngathi ayibambela sina 12 place ayibambela nawe Nkosi yabashayi beyiginci ngithwasise khona la uLundi njengoba sisila uLundi ngithwasise wena ukhulumenza ngiyinkosi yabashayi beyiginci mina so madoda akekho munye hayi Zikathiwe kumvule ngasekhaya Stabhilithi versus King Nuba si live kwiNhlaka production igama lami ngoMC uGwajo yini ukuthi yini asambe Stabhilithi wema yonke into wami wema yonke into wami sofaza thupuza sipawuphethe sami asubone ngathi ngiyayitshela ngicela ukungidlisa unikwa yimi imvume ngicela ukungirika ungabanaka bakuzayo ukuthi idliselani ndoda so madoda useyavota wena ngasekhaya njengamanje sinika ithuba uKing Nuba simnikeza isiginci umbukele ngasekhaya uzoshaya ingoma yakhe athi le ngoma iyingozi so sizila Stabhilithi la esiyingozi ethi bayokito njengamanje sinika uKing Nuba ke ithuba umbukele ngasekhaya uzoshaya ingoma yakho ithayizohlasa unyaka leyo ngicela ukuyigodla kakhulu ngiyayigodla bazobona isurprise abantu surprise engoma surprise la surprise engoma mbukeli kwinhlaka TV hayi kuzoba isurprise le ngomgcibelo lo mhlaka ngoyisonto kusasa mhlaba ngomhlaka bani umhlaka 19 mhla 19 surprise manje ngizoshaya le enye uzoshaya enye engidume ngayo ake sizwe madoda King Nuba kubuka lapho King Nuba mani ungangezi isilimela igincini wemo siphila kahle ezweni wemo
Nuba lapho sezilibotha oh yesweni we ma we ma we Mbukele ngasekhaya uyibonele ukuthi zikhathiwe uStabhilithi noma uKing Nuba ngicela lapho ngaphansi kwivideo ucommente ukuthi Stabhilithi noma King Nuba ingoma enamandla ingoma ejimile sibonga kakhulu ke namhlanje mbukele ukuthi ke ube ingxenye kakhulukazi umbukiso wethu ke panya sibukhoma la siseNyanya resort sibungaza kakhulukazi ke inyanga yamagugu inyanga umandulo isibongo sakho kuba King Nuba isona nje uNuba nje ukuthi nickname kanti Nkosi yayibongo nazo ngasifica silahlile nje yonke into wasicosha naso sithi thakazela saka Nuba Ondlova ocizasho nombiza kayipheka iphela manginenyama kuphela mangineyibili boco kuphela sengiyiqedela ngelinye ilanga sebatata ngoba inyanga yamagugu asinike noStabhilithi uStabhilithi wakabani sibongo abantu bahlezi beyibuza waba isibongo uStabhilithi futhi usibe nethakazelo cha ngumvubu mina uqoqola zethu ndobadako lwajuja zinkonjane phansi kwaleseswatini uqoqola zetha yimi ke lo uvova umkhulu impela lo womvubu bonke so madoda sibonga kakhulu ke mbukeli lapho ngasekhaya usuzosibamba ngokuthi sibone ukuthi iyona iphi ingoma oyivotela kakhulu ingoma oyivotela kakhulu iyona ngoma esolokhu sidlale njalo iZululand FM njoba nje besifashele iZululand FM nizovotela mina idlalwe le ngoma yami ezokwehlukanisa inyanga sibonge iZululand FM yonke into ngokusimema King Nuba uthula uma yonke into siyabonga ezweni le ngoma yami ezophuma niyazi ukuthi iyona ezohlukanisa inyanga niyazi ukuthi iyona nizoyifotela ngiyazi angikaze nangilahla ezweni angikaze nangilahla babukela ngasekhaya umuntu osazoba ijudge njengamanje seyinina thina siqhathile kuphela King Nuba versus Stabhilithi silana ke eNyanya resort sizothi ke sibungaza inyanga yamagugu sibonga kakhulu asibonane futhi ngokuzayo sobe sikuphathela abanye osazwayo bakho obathandayo nobakhonze kakhulu Hlaka production ikuphathela into ezimnandi sibonga kakhulu